Kunohlobo lwabantu oye uthi uma uluzwa likhuluma luthi lona liyaziqhelelanisa nepolitiki yase-South Africa. Beshisa ukungazi ukuthi amanzi abawaphuzayo, ukudla abakudlayo, ezempilo abaphila ngaphansi kwazo, imisebenzi abayisebenzayo day by day emafemini, kuma-department, zonke lezi zinto zilawulwa ipolitiki. So ngamanye amazwi ipolitiki yase-South Africa idinga abantu aba-united, abantu abazohlangana balwisane nohlobo lwepolitiki ekhona e-South Africa, because iyona politiki eyenza abantu bazithole bekwi-poverty, eyenza abantu bazithole seyinzima impilo ukuthi iqhubeke phambili. Lolu hlobo lwepolitiki yala e-South Africa ihlukene ama-categories amaningi. Ipolitiki yezizwe, kube ipolitiki yasemgaqweni, bese kuzoba ipolitiki yasematshwaleni. Ingakho uzothola ukuthi e-South Africa sila sikhona through abantu abaphusha ipolitiki yezizwe. Le politiki ke ngikhuluma ngayo yasemgaqweni igcwele kakhulu uhlobo lwabantu othi mawuqala uthi uya-engage nabo uze sebeqhulula ngey'nhlamba, bekuthuka ngalo lonke uhlobo lwenhlamba ongayicabanga. Instead sokuthi umuntu uma nikhuluma ipolitiki akhuluma ipolitiki egenuine, ekuthenini mawuqala uthi uyangi-engage kumele ukuthi ngicacisele ngaleli point engisuke ngikhuluma ngalo ukuze nawe ukhanyiseleke, not ukuthi ngikuthuke ngenhlamba. Ipolitiki yasemgaqweni-ke leyo. Bese kuba khona ipolitiki yasematshwaleni la abantu bathi mabehlangene khona bese kuthi iy'ndaba ekade ikhulunywa emhlanganweni babuye bayoyikhuluma ematshwaleni, bagcine sebekhethana khona, sekuphuma onobhala, kuphuma o-chairperson khona la etshwaleni. Kusho ukuthi ngamanye amazwi i-agenda ekade ikhona emphakathini noma emhlanganweni la kade ku-engejwana khona, kuthe kunganele kuqeda ukuphunywa kulowo mhlangano kwase kuhanjwa kwayohlala ematshwaleni, kwavulwa omunye umhlangano. Lo zothi uma izinto eniy'shayayo mase y'shukumisa igazi bese niyaqala nizibone senonobhala khona lapho otshwaleni, sekukhona no-chairperson. Iyingozi-ke leyo politiki ngoba ngakusasa mase niphinda futhi nihlala niyo-engejana emhlanganweni, uzothi mawufika ubuse ufica abantu abagenuine. Uqale manje mawuthi u-implement izinto ey'qale lapha ematshwaleni bese y'fika y'klasha, bese iyaqala-ke inkinga, bese kuba khona amagama egcina sekubizwana ngawo, bese kuqhuma ney'nhlamba khona lapho. Kugcine sekukhona abantu asebedayisa ngomzabalazo ngoba sebebona ukuthi imishini ebekade bethi bayayiphusha la kade bekhona sebethi bazoyi-implimenta ayisenzeki, bese beyaqala-ke badayise ngomzabalazo ngoba lowo muntu usuke engasasitholanga isikhundla akade ecabanga ukuthi uzosithola ngale ndlela yena aqhamuka ngayo. Politiki yasematshwaleni-ke leyo ngani zakwethu. Mhlasimpe-ke e-South Africa kuyodinga ukuthi ngani zakwethu si-align nepolitiki egenuine ukuze sithole lento esifisa ukuyi-achieve as izakhamizi zase-South Africa. Ipolitiki yezizwe ihlupha ngento eyodwa ngoba angeke ume uthi iqekelele nomuntu ophethe ipolitiki yesizwe ngoba ungavumelana naye namhlanje, uzohlala umhlangano noma inkomfa ngakusasa. Lowo muntu uzothi unganele ufike emhlanganweni wazi ukuthi wena uhamba nawe, kanti usefikile base bemkhuba ngama-brown envelope, bamfaka imali ekhukhwini. Uzothi ungangena lowo mhlangano noma leyo nkomfa bese ubona umuntu elokhu ekushalazela amehlo akhe asahlangani nawakho. Noma sekuqala makuthiwa lo okhethwayo ukhethwa ngezandla, kuphakanyiswa izandla, usuyombona-ke umuntu mephakamisa isandla engazuthi ukriphule, isandla esiphakamisele ekhoneni engazuthi ushawe i-stroke, kanti cha, usewudayisile umzabalazo. Ngamanye amazwi ingane zakwethu
we need to be very careful uhlobo lwabantu esinabo la kwipolitiki, because sometimes ukuthi uyagijima emzabalazweni kanti ugijima nohlobo lwabantu abafesayo. Uyingozi umuntu ofesayo nganzakwethu, because lowo muntu uhleze umqondo wakhe uguquguquka ngoba uthi ugijima naye ebebheka amathuba omsebenzi. So make kwaqhamuka abantu abaphethe ama-briefcase nabaphethe amathuba emisebenzi, asikahle ukuthi lowo muntu uzoyidayisa i-revolution. La sikhona enganzakwethu namhlanje through abantu esasibathemba, sigijima nabo sithi ba-genuine kanti ba-weak ey'swini. Once wagijima nomuntu onjalo, azi ukuthi lowo muntu i-revolution angayidampa phansi kunoma yinini, because njengoba egijima amehlo akhe avulekile, uyafesa ukubheka amathuba emisebenzi, aphinde ngapha abheka amathuba emali. Yingakho-ke ngithi-ke nganzakwethu umzabalazo wethu eSouth Africa woniwa imali, ngoba mawuzokhumbula ukuthi before 1994 koMlazi, Chesterville, Lamont, Mashu, Hammersdale, Maritzburg, koGoli, Eastern Cape, besikade siphethe imandate eyodwa. Kodwa kwanele kwa-implementwa lento yale democracy ngo-1994, kanti sebesicuphela umgogo. Sizothi masiqala sithi siyaqala singene ey'nkomfeni, bese kuba khona abantu asebelinde ngama-briefcase nama-brown envelope bezothenga abantu ngaphakathi enkomfeni. Sila sikhona-ke nganzakwethu ingenxa yemali. So ngamanye amazwi umzabalazo wethu woniwe imali. Baningi abantu ekade sibazi be-genuine, kodwa banele bathi uma befike ey'nkomfeni base befumbathiswa imali, bawudampa phansi umzabalazo, bashada nesayidi elinemali. Abaningi babo usuyaye ukuthi uma uhlangana naye umuntu emgaqweni, uthi uyambuza ukuthi hawu comrade, ngoba sagcina uwelile ungaphesheya, kwenzakalani manje? Sibone ngazuthi awusekho kule nto yomzabalazo. Uze umuntu ethi hey, angifuni nokuyibona lento yepolitiki, udodi leyo nto. Sengayiqhelelanisa nezinto ey'hlanganisa nezombusazwe, kanti umuntu useshawa into zakho ukuthi kwathi kuphusha umzabalazo yena wayeseqhubisa isu phambili. Kanti ipolitiki idenja nganzakwethu. Uma uzoyizela ngohlobo lwesisu, ikushaya phansi imilenze ibheke phezulu. Baningi esiye sihlangane nabo namhlanje, abanye ubafica sebegqoka amabhayi, uthi uyambuza umuntu ukuthi awu konakalaphi comrade, akutshela ukuthi umuntu hayi sengayiqhelanisa kakhulu nalezo zinto, sengibhekene ney'nto zabo. Athi umuntu useyathwasa, kanti umuntu hhayi ngoba ethwasa, uselahlekelwe i-direction. Ipolitiki nganzakwethu, uma sikule revolution esikuyona nalesigaba esikusona eSouth Africa, idinga abantu abanesibindi, idinga abantu abaphokophele, abaziyo ukuthi kumnyama kubomvu, do or die. Le ndlala ebengivele kade ngiphila ngaphansi kwayo ngizoqhubeka nayo. Kodwa uma le revolution sizoyiphusha nabayiphushayo size si-achieve egcineni, leyo nto iyosiza mina kanye ney'zukulwane ey'zayo, ngoba kulihlazo ukuthi eSouth Africa enganzakwethu umzabalazo sibe sawushiyelwa ababengaphambili kwethu. Waqala emakhosini, wangenela kwabanye abaholi bezepolitiki, abama kwaze kwaba sekugcineni abanye bagcina sebe-assassinate. Kodwa thina namhlanje kule generation yethu sesikwazi ukuthengisa ngomzabalazo. What about our next generation? Ngamanye amazwi nganzakwethu ipolitiki ayiyonto yokudlala, idinga abantu abamatured, idinga abantu abagenuine, so abantu abaphusha umzabalazo weqiniso, hhayi abantu abahambe benunuselwa ngey'mali, because inhloso yabantu abakununusela ngemali ukuthi bakusondeze eduze bese beyakuyuza. Then mase beqedile, mase bebona ukuthi awusenayo ivelu, bese bekudampa kwe-recycle bin. Yiko-ke sokubona-ke mase sihlangana nawe sithi siyabuza sithi hey comrade, wagcina wenze njani? Ngoba phela sagcina sithi masiphusha nawe sagcina usuwelile, asakubone emzabalazweni. Uze umuntu ethi hey, yekeni phansi ngaleyo nto, angifuni lutho longihlanganisa nomzabalazo, udoti leyo nto.